Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi uma ngifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje kuyigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi eSouth Africa. Ingane zakwethu kunodaba olutrendayo, kunevideo nje yakhona etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi ku-Facebook. Sengibone ikhawu ele video kulona usuku lwanamhlanje. Kunodaba-ke la ekuthiwa lwenzekile, udaba olungakholakali kodwa ngokwazi ukuthi unyaka nonyaka izinto ziyenzeka. Kunezinto ezithi mazenzeka kube ukuthi ayikholakali, kodwa-ke nayi ivideo iyatrenda, ivideo engizokhombisa yona kuyona futhi le video. Kunomlisa engakatholi ukuthi umlisa wakuphi nendawo, but ivideo yakhe iyatrenda kakhulu. Lo mlisa lo kuthiwa ushone 3 weeks ago. Kuthiwa after eshonile, after mhlambe isonto, kuthiwa-ke bese kushaya isikhathi sokuthi-ke ayongcwatshwa. Nekuthiwa bathe mabefika emathuneni emalibeni kwawukuthi ibhokisi azongcwatshwa ngalo liyala ukusukuma phansi. Kuthiwa bengathi lifaswe ngey'pikili phakathi emotweni le ebehanjiswa ngayo. Kuthiwa kuze kwasiza umngani wakhe wachaza ukuthi kushuthi umngani wakhe ukhumbulile ukuthi ikhona ingxoxo abake bayikhuluma phambilini, mhlambe babedakiwe ngaleso sikhathi. Uthi umngani wakhe lo mfo lo oshonile wayeke wamxoxela, kusho ukuthi wathatha ngokuthi-ke uyadlala cause ngaleso sikhathi babedakiwe. Wamtshela ukuthi bafo, mhla ngishonile ngicela nenze sure ukuthi ibhokisi lami lihambisa isidumbu sami ethaveni, le thaveni ebejwayele ukuthi aphuze kuyona. Inhloso yakhe umngani wakhe uchaza ukuthi wayifuna ukuthi ayovalelisa okokugcina kwithaveni ebephuza kakhulu kuyona. Kuthiwa-ke nangempela kube sekusukwa emalibeni, kwathathwa imoto kanjalo nebhokisi yahamba yaya ithaveni. Kuthiwa futhi bathe mabelisukumisa ibhokisi kwaba ukuthi ibhokisi liyasukuma, bangena ethaveni, then basebenza lokho abakwenzayo okukhombisa ukuthi ukuzovalelisa kwithaveni insizwa le ebikade ijwayele ukuphuza kuyona. Kuthiwa-ke nangempela bathe mabeqeda ethaveni base beya khona-ke emathuneni. Kuthiwa-ke ibhokisi libe selivuma ukuthi-ke futhi liqukuleke, akwazi ukuthi angcwatshwe. Umlisa kuthiwa-ke ube esengcwatshwa kanjalo. Kodwa-ke ingane zakwethu nayi ivideo ngizoyifaka ngemuva iyalandela. Ayike ingane zakwethu, ngithembe ukuthi-ke ivideo niyibonele nokho. Ingane zakwethu akukholakali, mina nje ey'ntweni kanje kunzima ukuthi ungangikhonvinsa ungenze ngikholwe ukuthi yenzekile. Mina ngokwami angikholwa, but-ke abantu bayaye bethi izinto ziyenzeka emhlabeni, ikakhulukazi ubuthakathi. Kukhona ubuthakathi obuthi mabenziwa emhlabeni bungakholakali. Kodwa-ke ingane zakwethu awushiye comment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini wena ukuphawula kwakho ngalolu daba. Ize kwi-Trend TV ngizohleze ngikhona ngolethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.